After that, 1 week later, ngazalwa, and then ngathi mangizalwa, wangibona nginje ngoba vele bekangibone ku vision. Siqale. Obusay mosh. Obusay exhaust. So right, we're good to go. Celebrating Barcelona, greetings in the wonderful name of Jesus Christ. Thank you so much for tuning in. I am your host, ST Dlamini. Thank you so much. Fanawale KwaZulu, siyabonga kakhulu. Let me recognize all the provinces: KZN, Limpopo, Eastern Cape, Western Cape, Northwest. Awushaya kanjani kodwa Eastern Cape amaXhosa. Be greeted, saints, in the wonderful name of Jesus Christ. By the way, this is a Christian platform. If you are a Christian, you are in a very, very good platform. You're in a very right platform. This is the platform whereby we share izinto zonke that advancing the kingdom of God. So thank you so much for tuning in. I know for you to be here, it takes money. Buy data, you pay Wi-Fi, and everything. There's nothing for Mala. Thank you so much. Hence, we are so very much appreciative for that. Yes, siyabonga kakhulu ke bazalwane. Into yethukela ekhaya. Before we start the show, I'd like us to pray, and then we get straight to the heart of our today's conversation. Heavenly Father, we give you the praise in the name of Jesus Christ. We pray, O God, as we have gathered in this place. We pray, O Father, transformation in the mighty name of Jesus. We pray, O God, that through these waves, the advancement of your kingdom in the name of Jesus Christ. Baba wethu ingcwele, Baba wethu ophilayo, uNkulunkulu wethu namandla, fezekisa icebo lakho ke ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Simemezela amandla egama lakho in the mighty name of Jesus. Oh God, we come from different walks of life. Today, oh God, we stand and we are praying, believing in you, oh God, in the name of Jesus Christ. Even through this session, through this engagement, we pray, oh Father, Nkulunkulu wethu engcwele, veza amandla akho ke, Nkulunkulu wethu namandla. Nangawo lama waves, we pray. This is not about making us speak our names great, but oh God, senza icebo lakho in the name of Jesus Christ, oh Lord, we pray. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Thank you so much. Angithathele lithuba ke ngibingelele mama. Ngalokho ngikhuluma kakhulu. Niyaphila. Hayi ngiyaphila Dlamini. Right. Hayi thina siyaphila. Ngumusa kaNkulunkulu. Thank you so much, mama. Aloko sikhuluma sithi hayi sibonana kusasa. Kusasa kungenzeka sibone hayi senze next week. Ayifike next week. But ke uNkulunkulu beshilo behlele lithuba namhlanje. Yeah, njengoba izwi likaNkulunkulu lisho lithi many are the plans of man, Exactly. but it is the plan of God that prevails. That prevails. Exactly. By the way, alright, Godage. Ngiyaphila. For those who are seeing you for the first time, maybe if you were to give your introduction, Okay. what would you say? My name is Lorraine Zimande. I'm married in the Zimandes actually. So it makes me to be a part of Zulu family. Okay. Yeah, so I'm a child of God. I am born again. I hate sin. I love God. I fight with the devil. That's all I can say. Thank you so much, Mama. We are almost towards the end of the year. A lot has happened in the year 2025. Maybe mhlambe ngokwakho if ungathi awukunyaka ka 2025 ungathini? Or ngiyazi ukuthi we have different experiences. Omunye wakutshela ukuthi mathi hey ufike 2025. Omunye athi no, the Lord has been so good. Yes. Mina ngingasho nje ukuthi uNkulunkulu ube muhle empilweni yami. And into engingayisho kubo bonke abantu ababukelayo ukuthi mawungathatha uNkulunkulu uphile naye uzobona ukuthi izinto angeke zibe ngalendlela yezwe kodwa zizohamba ngama plans kaNkulunkulu ngoba thina siku-destiny sihamba ku-destiny uNkulunkulu asicreatele yona. Right. And most yabantu abangakhona uku-understand ukuthi uma uNkulunkulu asidala usidale wasinika usuku lokuzalwa, Yes. wasipha nosuku lokuthi sizofa nini, waphinde wasipha nejeni yonke. And then wase le journey isho ukuthi kayi2
washo ukuthi makalalela mina uzophila kaso, makangangilaleli mina uzophila kaso. That's correct. Yabo. So konke esindlula kuko kuyipast kuNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu kwasekuqaleni ukudalile wasusibekela nalo hambo lwethu lonke ukuthi masikhetha yena kuzoba so, masingakethi yena kube so. So into engingayisho ukuthi mawukhetha uNkulunkulu, umuntu nomuntu uze la emhlabeni ane gift. That's why iBhayibheli lithi your gift will make a room for you. Correct. Kodwa thina uma singamazi uNkulunkulu, le gift angeke isebenzele. Correct. Isebenza kulabo abamsabayo uNkulunkulu. That's So into beautiful. engingayisho ukuthi if ufuna ukuphila isikhathi eside njengoba izwi likaNkulunkulu lisho ku Psalms 91 verse 16 lithi uma uacknowledge igama likaNkulunkulu, then he will satisfy you with long life. So wonke umuntu ohamba ngendlela kaNkulunkulu uprotected. uNkulunkulu akavumi ukuthi unyawo lwethu lushelele. Yes. So ngamanye amagama ngifuna ukuthini ukuthi kulo December esikuye siyazi ukuthi igazi liyachitheka kakhulu, yila amadimoni ama ezindleleni aphethe izitsha ezizoyamukela legazi ukuthi lisebenze embusweni kaSathane. So kodwa thina masihamba noNkulunkulu lelo gazi angeke lichitheke lethu ngoba la kaJesu lachitheka esiphambanweni. So engifuna ukusho ukuthi akuna demoni elizochitha igazi ngoba lika Jesu igazi selichithekile. So thina sizophepha ngoba sihamba noNkulunkulu. And nabo laba abangamazi uNkulunkulu siyabakhulekela ukuthi nabo baphephe ukuze bafinyelele kulazini iqiniso. Wow, siyabonga kakhulu. Thank you so much. Yeah, namhlanje mama sinawe ke lapha. Testimony after testimony. Ngiyazi ukuthi sathi masikhuluma efonini ungihighlighter. Yeah, nezinye zezinto zazi uyabona ja. Ziningi izinto eziprove uNkulunkulu ukuthi uyaphila. Yeah. You see kokunye uthothi ingqondo yethu mhlawumbe ngaba nakho ukudoubta kodwa iqiniso limi remains the same. God usebenza ngendlela efihlakele futhi nje into yakhe iyimystery. So mama mhlawumbe ke singene straight kwi testimony yethu namhlanje. Wakwathi uma ngihighlighter wangivezela about ukuzalwa kwakho akuzange kube normal like kwabanye abantu into oyizaleka ngakhona. Angazi ngaqalisa ngaphi kodwa ke Okay, ngizoqala ekuqaleni. yes sikufayela ikusele kwa yes. Okay, kuye kwenzeka kaso umama wasindiswa. Ubaba yena bekangasindiswanga. Bekungumuntu ophuzayo, obhemayo, probably like 60 cigarettes per day. Angayazi insindiso. Umama wathi makasindiswa, hayi watshela ubaba ukuthi mina sengisindisiwe. And then ubaba yena wasathi hayi ingcono uthatha impahla zakho uyohlala naloyo Jesu wakho. Ngoba mina ngishada ngumuntu omunye umfazi. Yabo, ngoba bekanga understand. Kodwa uNkulunkulu ngoba nomusa, umama wayephila lempilo yobungcwele. Okay. Kwafika la ubaba angasakhona ukuphuza phambi kwamama, kwafika la ubaba angasakhona ukubhema phambi kwamama. And then ngelinye ilanga kwaba nemvuselelo. Wase umama wayemvuselelweni wabuya watshela ubaba ukuthi hey ngibona izimanga. Umuntu bekavakashile kuleyo ndawo bekasebenze maye nobaba eRitzspread duze naseWitbank. Okay. So bekungubaloyi uThomas Baloyi. Wow. Yeah. So ubaba wasathi hayi man ngifuna ukuhamba nawe kuleyo mvuselelo. Ngifuna ukuyobona ukuthi kahle hle kwenzekani lapha. And then ubaba bekanalento ukuthi yena unemali, so athi umfundisi wakho ngiyazi ukuthi ulambile ufuna malini. Umama wathi hayi akafuni imali ufuna wena nje ukuthi ube khona. Hayi ke ubaba wahamba wafika lapha emvuselelweni. Uthe makafika wahlala phansi bamnika isitulo wahlala. Okay. Kungakaqedwa nokushunyayelwa uthi akazi ukuthi kwenzekeni. Wazibona sekawile. Sure. Bangakabizanga nealtar call. Uthi lesikhathi lo mfundisi ashumayela wabona nje isitori sakhe sidlala emehlweni akhe. Izono zakhe uNkulunkulu amkhombe izono zakhe aphinda amkhombe nokuthi unemission ngempilo yakhe. Kwaba kusindiswa kwakhe ke. Wathi makaqeda ukusindiswa wase athi uyobhabhadiswa. Okay. Umama yena wathi hayi mina ngeke ngize ngibhabhadiswe ngipregnant ne. So ubaba wathi ayikunankinga mina ngizohamba ngiyobhabhadiswa. Kodwa uthi makaya yolala umama ebusuku ubone ivision kuza ijuba limshaya ikhanda. Maqedwe kumshaya ikhanda uthi wavuka vele ekseni aphethwe ikhanda elinzima. Uthi wavele waqoqa zonke impahla zakhe wathi nami ngiya embhabhadisweni.
ngamanye amagama kusho ukuthi uNkulunkulu bekane plan ngempilo yami ngoba beka pregnant isisu sami. Okay. And then bathi mabafika emfuleni amanzi bewarage vele bathi bekunenyoka lapha. Ubaba loyi wangena ngaphakathi wathandaza. Amanzi wathula. Babhabhadiso. Hayi babuyela endlini. Uthi ebusuku makalala wabona ivision kuvuleka izulu. 2 years ingilosi ziphethe umntwana. Zimletha kuye. And then after some time 1 week or 2 weeks if I'm not mistaken ngase ngiyazalwa. And then mangizalwa uthi bengi exactly njengoba bekangibone ku vision. So yila ke kuqala khona uhambo lwami. Ngoba ngithe mangina 2 years usathane esho ukuthi wayebonile ukuthi lona uyi threat embusweni wami. Impilo yami azange ibe impilo normal njengabanye abantu. Impilo yami nje bekuyimpilo even nasekhaya bonke abantu mina bengathi ngidifferent and bengi rebellious kakhulu. Kanti ke usathane nguye bekazama indlela yokuthi angisuse kuloko uNkulunkulu bekafuna ukuthi ngibe yikho. And then into engingayisho ukuthi lesikhathi ngina 2 years umama wahamba waya eQwaqwa bekune convention yabafazi. And then ngasala nobaba. And then ubaba uthi makavuka ekseni ngoba banomkhubo ukuthi bavuke ngo3 bathandaze. Uthi makavuka ekseni makangibheka wathola ukuthi hayi man lo mntwana akusuye lo uthi bengiyiskeleton. Yabona labantwana baseTopia laba balambile bavele nezimbambo. Uthi benginjalo and mina bengingumuntu othafu vele. But uthe makangibheka wabona ukuthi hayi uthi yena bekangazi ukuthi uzothini mara wavele wathi uNkulunkulu mangabe ufuna ukumthatha mthathe manje. Mawukuthi akusicebo lakho usathane kuzofanele amiyekele mina ngifuna ukulala ngemsebenzini ekseni. Sure. Uthi makathi amen wangithola ukuthi sengi normal again. Yeah. And then lokho kungikhumbuzana ukuthi uJesu lesikhathi nabo 2 years uMoses lesikhathi nabo 2 years usathane so to kill them. So ngiyabona ukuthi nami usathane bekafuna ukwenza kanjalo. Usemncane. Ngisesemncane angafuni ukuthi ngikhule. Kodwa uNkulunkulu wathi hayi lo ngoba lo ngemkhethile. Engifuna ukukusho ukuthi yazi efamilini ne there is always one person okhethwe uNkulunkulu ukuthi aguqule isimo. That's correct. Yeah, saleyo family whether bayakholwa whether bakholwa. Ngoba mina ngizalwe efamilini yabantu abakholwayo njengoba ngisho. Abazali bami baba bafundisi. Kodwa mina hayi bengimpersecute lo Jesu. Rebellious. Hayi angifuna uqamba manga bonke beba straight mara mina hayi bengiyinkinga. Naye umama zathi mara wena kuza kanjani ukuthi ube kaso ngoba nguwe kanye lobo ufanele ukuthi ube straight. Yabo. So engifuna ukukusho ukuthi uma ukhethwe uNkulunkulu usathane naye uzokuhlala la. Angeke azakekele. Abantu bazokubheka batheshi lona uyiheadache ebazalini. Kodwa akusuwe usathane ulwa naloku okuphakathi kuwe. Then the journey with your mama ke usemncane kulapho ke usebona lento ade ibona kwivision manje useyiphethe ngezandla. Uthini ke manje? Hey manje ujabula kakhulu angifuna uqamba manga because ngiye ngaba instrument even nasebandleni labo. uNkulunkulu wangisebenzisa ngenye indlela. And then bafila ukuthi ba blessed. Kuke kwafika isikhathi njengoba ngikhula okay besisese la eSouth Africa izitori zakhona ziningi. Okay. La eSouth Africa ngikhula vele ngidifferent kubo bonke abantwana. Bengumuntu vele otimid. Ongathanda ukuhlala nabantu, ngithanda ukuzihlalela ngiyi-one. Yabo. And then noma ngithi ngizama ukwenza ubungani bekungakhoneki. Ngamanye amagama I was already set apart, isolated. Kodwa mina bengingakunderstand lokho. Sometimes bengizibuza ukuthi mara why impilo yami bakaso. Nasesikolweni ngingabi nabangane like abastable. And then at the age of 13 ubaba wabizwa ukuthi aye eMozambique. Okay. And manje sekufanele sihambe eMozambique. eMozambique kukhulunywa is Portuguese. Okay. NesiTsonga. Mina lezo zinto bengingazazi. Bengizikhulumela isiZulu kuphela neEnglish. So ijourney yaqala lapho ke la uNkulunkulu bekafuna ukuzibonakalisa khona.
because kuye kwathi ubaba abizwa uNkulunkulu kanti ngapha emsebenzini bamthumele eAustralia. Manje kwakosa ukuthi akhethe ukuthi uyapi la. Yabo. Australia bamthembise konke. Bambhadalela indlu, igrocer, yonke into yena yakhe imali nje ingena ebank. Lokho kukhombisana ukuthi uSathane uza nama proposals. Wesikhashana nje. Ngiyathemba ukuthi kubuyile Australia maybe even nathi besingasindiswanga. Ngoba besizobe si-enjoy imali, si-enjoy yonke into. Exactly. Yabona besinganandaba noNkulunkulu. Kodwa yena wakhetha ukuthi mina ngizohamba ngiye la uNkulunkulu angibizele khona. And then ngathi nje ngihamba naye noma siya kuma tourism bekathanda ukuthora kakhulu. So masithora i-tourism beyiphenduka imvuselelo estradini. And then siqede lapho singasathori manje sekuyashunya yelo. Shunyela manje lapha estradini. Mara wena singathora. Besithi siyathora. Thina besingayi-understand lento. Yabo. Kodwa simbona athandazela abantu abafile bavuke. Sure. Simbona athandazela izimpumputhe ezivuleka amehlo. Ngegama lika Jesu kuphela ngoba izwi likaNkulunkulu lithi siphiwe igama elingaphezulu kwawo wonke amagama. Igama lika Jesu elenza ukuthi amadimoni or yonke i-creation emhlabeni ngaphansi komhlaba and then iyenzeni ibhawe kuNkulunkulu. Khothamela uNkulunkulu. So yilelo gama nje esisebenza ngalo. Wow. Yeah. Manje ke interesting. Usuzelwe ke manje uyakhula ke manje esandleni sikamama ufezile kwisigaba la khona usu rebella and then ke time goes by uyihamba njani ke manje impilo yakho ke esandleni sikamama lapha nawe ke nasevangelini futhi. Yeah, ngaseva esontweni la kababa nomama iminyaka kodwa bengasindiswanga. Uyabona like uma ungumntwana okhulele esontweni ujwayele ukwenza izinto ngenjwayelo. Yenziwa kanje, yeah. Wenza ngenjwayelo. And sometimes ukuthi phela uya forced ukuthi uhlala under one roof so you have to obey angithi ama rules. Yes, true. So kuba nesikhathi lapho ngaphuma khona sengiyi teenager. Abobhuti bona basala la eJoburg. Okay. So thina amantombazana siyi3 sahamba nobaba eMaputo. And then sathi masiqala ukuphuma esandleni sabazali. Sathi yo manje ifreedom. Uyabona. So akusenamzali la eduze. So ngazenzela noma yini usaphoqeleka ukuya esontweni. Ngoba most of the time isikhathi sokukhonza uke wabona uma ungasindiswanga awuenjoy lento. Uvela uthesh sebaqalile mabathi asithandazeni. Ayish sebaqalile ngizothandaza ngithini. Uyabo. So ngarebella ngashada. Ngathi mangiqeda ukushada kwaqala lapho ke inkathazo enkulu. Kahle before ngizoshada ngiye ngabaleka ekhaya ngithi mina ngisafuna ukushada and lo muntu sekalobolile. Yabo. Ngifuna ukuthini bengiyiheadache vele. Even nabazalwane bebakhonza khona ebandleni kaBaba bavele bathe hey umfundisi ushumayela ivangeli uphila lona mara umntana wakhe hayi umntana wakho uyiheadache. Abanye baze bangibuze mara why wenza kasoko ubaba wakho ukuthanda kangaka wena. Mina nobaba sizalwe ngelanga eli1 ngesi-23 March. Wow. So sishare i-birthday. Yabo so bengile nhliziyo nje kababa. So ngaseva yazi ngiseve for how long? Since ngazalwa until 36 years ngingamazi uNkulunkulu. Ngenza izinto nje ngoba ngenjwayelo. Yeah, ngenjwayelo. Ngizidlela izono ngithi ezilonga abazalwane bangangiboni. And then abazali bami bebangikhulekela. Okay. Before ngizobuyela kuNkulunkulu ngiye nge13 years ngamukela uJesu vele. Ngabhabhadiswa. And then ngase ngiyabackslide obviously. Kodwa ngithe mangibuyela kuNkulunkulu izinto zashintsha. Ngingakabuyelanga kuNkulunkulu ne ngo2015 ngadivorce. Mangidivorce izinto vele besingahambi kahle because umuntu bengishade naye wangifaka ezinyangeni. Ngaqala ngihamba izinyanga. Izinto abazali bami bangazihambi.
abazali bami abangifundisanga lento ngenxa yokuthi ngithi ngifuna ukubamba umshado wami ne. Eish. So ngihamba ngisho lezinyangeni ngelinye ilanga ngaya kwenye inyanga yangibuza ethi ufunani la ekithi izoni kuba babakho uphethe ivangeli. Inyanga yangitshela kaso. Hayi nami ngaphathwa mahloni mara ngathi hayi anginandaba. Ngachubeka nje nezinto zami. Manje like uhanjiswa Ngihanjiswa yilo yebo. Isizathu mhlambe kwayithini? Bekathanda izinyanga athanda imali yabona nje yonke lento le. Ngiyathemba ukuthi maybe nokuthwala bekafuna ukuthwala for ukuthi azoba nemali eningi. And then like imali yona saba nayo. Kodwa bekungananyoka la phakathi ne. Shukuthi yena bekazenzela izinto zakhe ayenza nezinye izinto mina bengingazazi maybe. Kodwa izinyanga bezize endlini. Zizoyenza izinto ezizenzayo and then from there kwakose mina nami ngase ngiyangena deep ezinyangeni. Kwafika u2015 la sahlukana khona. Manje angithi nami sengihamba izinyanga sengiyahamba ngiyakwenye inyanga. Oh, sujwayele. Sengijwayele senginyangeni ukuthi hey indoda yamfanele ibuye back. Yabo. Yazi usathane phela uyaphuphuzekisana. Like uvela uphuphutheka amehlo nje. So ngabiza enye inyanga bangitshela eMaputo bathi hey lenyanga le mayifika la 24 hours indoda ibuyile. Ngayilanda khona lenyambane. eProvince eCenter yase Mozambique. Okay. Yeza lenyanga endlini yami. Leso sikhathi mina ngibhizi konke lokho abazali bami bayangikhulekela. Yabo. And then lenyanga mayifika yahlala Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday yathwala izinto zayo. Manje mina ngiyazibuza ukuthi hawo iyenzani kanti lenyanga ingakhoni mina ukungisiza. Ngoba i24 hours phela seyindlulile and sengibhadala ihalf amount. Yabo. Sekushoda ukuthi makaqedile ke bese ngibhadale le enye i50%. Yes. So wathi kimi wena ukhohlakele ngambuza ngathi what are you talking about? Wasathi ungitrephile. Oh. Manje ngiyabuza ngikutrepha kanjani? Yabo. Athi kimi ungibize la just ukuthi ngizobulawa. Ngiyambuza ubulawa ubani? Athi kimi njalo mangithi ngiyaphengula ngibiza amathambo wami or amadimoni wami kuqhamuka nje indoda ekhazimulayo. Ingitshela ukuthi ngihlukane nawe ngingakuncedi nganext ngoba ngaze ngakunceda ngizofa. Yabo. Hayi yilanga kwavuleka amehlo manje ngahlala phansi ngaba neconversation nami. Ngathi hayi man. Ayikho phela le ndaba yobumnyama yezinyanga nanani. Akunamandla la. Ifu uJesu asukile ngokwakhe wazolwa. Ukuthi mangingancedwa ngoba yena bekangifuna esandleni sakhe. Hayi ngase lenyanga yathi mayihamba yathi kimi ngicela udelete number yami ungaphindi ungifonele. Ngase ngithi okay. Ilanga hlala phansi ngathi yazini uNkulunkulu manje ungifuna back. Sengiyiwane ngathi sengidela konke. And then njengoba ngidela konke angisafuni ukuzwa next ngezinyanga ngathatha yonke lemithi bekanginike yona ngaphumela ngaphandle ngazishisela yona mina ngabiza igama lika Jesu ngathi inkosi yimi lo Lapha enyangeni. yeah le angithi lenyanga ihambile. Oh, okay. Mase ihambile ngathatha lemithi ngashisa. Oh. Izongisebenzela kanjani angithi lo muntu ungitshelile ukuthi ngingasamfoneli. So makashiya lezi zinto zizongisiza kanjani if yena ngase seyiphathi yalento. Yeah, sina communication. Yabona. So yila ngabona khona ukuthi hayi man. Impilo ngaphandle kwaJesu ayikho ene uNkulunkulu uvumele sonke lesimo nalomuntu lo for mina mangiyibheka angimzondi naloyo muntu. Ngiyibheka lento kuyi training uNkulunkulu bekafuna ukuthi ngindlule kuyo. Ukuze ngizokwazi ukuthi noma sengilwa nombuso obumnyama ngazi ukuthi embusweni obumnyama kunalutho. Yabo. So 2 weeks gone lenyanga yangifonela. Okay. Yathi kimi ngicela i50% yemali ngoba ngizile lapha endlini yakho ngamtshela ngathi wenzeni. Wathi ngambuza ngathi wenzeni. Wasathi kimi inyanga ayigolodwa ngamtshela ngathi kuzoqala ngami ukukoloda inyanga. Ngamtshela net so bengasasabi lutho. Ngoba bengazi ukuthi akanawo amandla. Ngamtshela ngathi kuye mawuthi inyanga ikolodwa mina ngizoqala ngibe wokuqala ukukoloda inyanga mangabe wena usafuna ukuphila ungazaphinda ungifonele ngoba yakhe inamba sengiyidelethile
and wena uthe ubona indoda ekhazimulayo ngizobiza le ndoda ibuye izokubulala. Wavela wathi hayi asiyekele awusankolodi next. Yabo. Siyeke kanjalo. Okay, even before leyo nyanga ngoba leyo nyanga bekuyokugcina. Okay. Khona enye ngaya kuyo yangithengisa imvu. Yathi kimi mangibulale lemvu. Can you believe ukuthi mangibulala lemvu bekuyofa ubaba? And mina bengingazi. Kodwa uNkulunkulu wakhomba ubaba ukuthi kunomntana wakhe othenga imvu and makabulala lemvu kufa wena. Ubaba wathandaza. Mina mangithi ngiyayibulala lemvu, imvu yalo kufa. Yabo manje inyanga le yathi hayi ungahlupheki ngizoyiqedelela mina. Wathi makaqeda ukubulala azange ahlale ne2 weeks lenyanga yafa. Yebo. uNkulunkulu uyalwelana. Yila ngabona khona ukuthi yabona uNkulunkulu kaBaba ongizalile uyi spiritual father sami uyi biological father. Ngabona ukuthi lo uNkulunkulu uyaphila. And then ngabiza usisi wami omncane ilasibona yasekhaya ngamtshela ngathi mina sengibuyela kuNkulunkulu. Angisafuni lutho. Yabo. Ngoba mina naye bevele besihamba beyena bekadonswa yimi actually. Okay. So lelanga eza endlini yami athi uzongivakashela hamba nomyeni wakhe. Ile langa bathi hayi sisi thina sibona ukuthi lezi zinto lezi angeke zilunge. Fanele sihlukane lezi zinto ngathi nami benginibizela lokho vele. Ukuthi nami sengibuyela kuNkulunkulu angisayifuni lempilo. And then from that day bekungu 2016 ngabuyela kuNkulunkulu saphumela ngaphandle midnight soy 3 and then bebeze nabanye abantu abayi2 abakhonza nabesontweni la kaBaba. Okay. And then midnight sonke sayenza umthandazo sithi manje siyazrededicate kuNkulunkulu. Saphumela ngaphandle ejardini saqala sathandaza. Yazi sithe sesephakathi komthandazo kwaba nento ethi kimi bheka phezulu. Ngathi mangibheka phezulu ngabona igle emnyama ukhozi olumnyama ngaphezulu kwalo bekunedemoni liphethe nomkhonto lifuna ukungihlaba. Ukuthi ngamanye amagama bekangivimbela ukuthi ngingabuyeli kuNkulunkulu ngoba uSathane bekazi ukuthi ngabuyela umbuso wakhe uzosokola. Jesus. So from there ngathi mangilibona le demoni ngaqala ngaliqalekisa liseza. Manje mangisaqalekisa liseza lathi maseliseduze ngavela ngathi yima khona lapho. Lavele lama lantanta so. Ngavele ngathi manje just fall down and disappear. Lavela lathi boom la nyamalala. And yimi ngedwa bengibona lento. Le vision. Laba abanye bamangela ukuthi manje ulwa nani. Sengiyabachazela ke ukuthi hey bekunempi yesone so. And ekubeni uNkulunkulu waphinde wangivikela futhi. Ngisese muntu ne angakahambanga wangithengela iBM X5. Waqeda wayithatha wayise ezinyangeni ukuthi ngizo capsize nayo. Yeah. And mina bengingazi. Aphinda nginike nemali athi hayi hamba uyenze shopping eNelspruit ngiyazihambela mina ngibiza bosisi bami. Ngiyabashela ngithi asambeni soyenze shopping. Masidla for ukuthi sibuyele emuva eMaputo. Kuba nevoice ethi kimi nizofela endleleni angeke nifike endlini. Ngathula. Ene leso sikhathi bengizithwele isisu sama twins. Okay. Yeah. Ngathula zange ngifuna ukubathusa ene yimbe ngidrive. Sathi sicela ukudlula iborder singena ku toll gate lokuqala after border. And then kwaba nale voice ethi kuyilana nizofela khona. Ngatshela abosisi ngathi asithandazeni. Kunento uSathana afuna ukuyenza ufuna ukusibulala. Kanti usisi wami ongilamayo naye le voice ifikile kuye. Ngoba vele sonke siyakholwa. Yabo. So yafika nakuye. Saqala sathandaza sithe masithandaza ngavele ngathi moyo ongcwele ngikhombe ukuthi ngenzeni. Mangithi athi bheka le kude man bekuyi distance but enkulu. Babhlamini I distance yokuthi bongeke uzulibona ithaya laqhamuka. Ithaya le truck alihamba lodwa liphaphe emoyeni lifuna ukuzoshaya imoto siphihlike lapho. Yabo. And then ngakhumbula le lizwi elithi those who call upon the name of the Lord shall be saved.
ngaqala ngamameza Jesus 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 Jesus. Umoya ongcwele wathi accelerate imoto, nga-accelerate imoto. Ithaya lafika lashaya imoto ebhuthini eceleni. Lavela athi gqum, imoto yaluza ibalance ngayibamba. Leso sikhathi ngibhizi ngimemeza igama lika Jesu. And then sase siyama. Masiphuma emotweni sicabanga ukuthi imoto vela ngithi semoshakile. Ne-scratch nesi-1 besingekho. Nesi-1. And then after that 10 minutes later bangifonela bathi hey umnumzane uyagula sebamfake nama-drip. Ila ngabona khona ukuthi izinto zibuyele emuva. And even nalesikhathi sekazohamba wangitshela wathi uyibonge lento ekuprotectayo ngoba ngabe ufe kudala. Yeah, so mhlambe ngibuyele kuyona kancane. What was the main thing yokuhlukana kwenu? Beka ngasumzalwane. Sho ukuthi ngamanye amagama obviously uNkulunkulu bekangangifuni nomuntu nje ya because bengeke ngize ngiye endawo. Yeah. Ezindleleni zikaNkulunkulu bengeke ngize ngihambe ngoba bengizitshela ukuthi ngienjoy life. Kodwa bengingaboni ukuthi ngisengozini ukuthi mangingafa ngaleso sikhathi. Bengiya straight esogweni vele. Yabo. Bengeke vele ngize ngibe nokuphila okuphakade. Ene mina noma ngenza izinto ebandleni bengazi kahle ukuthi ngasuka la ayizulu alikho. Bethini ubaba ke yena mhlambe ngobudlelwane benu since yena ayumfundisi and ebuka umntana wakhe esebudlelwaneni nomuntu ongasindiswanga. Bekangazi ukuthi ngihamba izinyanga. And futhi wathi wahlala nami phansi wangitshela wathi la akunandoda. Ubaba mvelo vela akutshela straight. Wangitshela wabiza meeting wathi la akunandoda. Akasindoda for wena, he's a rolling stone. Athi few years from now uzobona now ukuthi lo muntu lo akasindoda uyinyoka ngoba umama muthi wabona ivision yobuso bakhe mara umzimba bekwenyoka. So mina ngathi hayi mina ngiyamthanda uyazi abantwana sifuna ukukholwa ngokubona. In that case mina benginguThomas ukuthi hayi ngifuna ukuzibonela ngokwami. Yabo. And mangidivorce azange bajabule ngabatshela ngathi mina ngizodivorce even 100 times as long ngingasi happy. Abazali bami bamani bangibukele bathi oh shem. Mntanethu vele ulahlekile. So ifamily ya kubaba kuyona beyithini? Bebe supporta mhlambe be support umshado wenu. Okay, yakubo. Yebo beba support umshado kodwa bangibetray at some point. Mina ngihleli endlini ne. Yena uyalobola kwenye indawo. Yena wenza izinto ene funny part ne ukuthi njalo makenza lezo zinto mina bengizibone ebusuku kuma vision. Mara benginga understand ngisije ukuthi hayi ngiyaphupha iphupho nje. Ene most yethu abantu abaningi asazi ukuthi i-life i-more spiritual than physical. Izinto uNkulunkulu angakhomba ngoba iBhayibheli mawufunda kuJob 33 uthi ebusuku lapha abantu belele uNkulunkulu bakhomba ama vision azama ukubawonisha nga something kodwa abantu aba understand yabo. So then kwaba kanjalo ke mina benga understand next ngisitshe ukuthi hayi iphupho nje until kanti uNkulunkulu yena bekangiprepare all the step of the way. Bekangiprepare and uNkulunkulu waphinde wangikhomba ukuthi he's going to live. And I saw him with this woman having children. And I told him, he said, no, but you're into yenzeka. And then again, your new journey after shado uzibuyisele uNkulunkulu and then your new journey maybe take us through. Yeah, so my new journey. Ngiyahamba noNkulunkulu from 2016. Ngaqala ngafasta ngathandaza. Sengihlala njalo ebukhoneni bakaNkulunkulu. Ngendlela yokuthi every midnight vele bengivuka ngithandaze. Eceleni kwami kunobaba bekayinyanga. Mangithandaza izinto zakhe zasha until today akaseseyinyanga. Wavuka ekseni atshela aboneighbor ukuthi le ntombazane iyaloya. Ithandaza ebusuku izinto zami zasha mangithi ngiyazama ukwenza izinto azisenzeki. Yabo. So from there ngaqala ngahamba noNkulunkulu ngokuthembeka. And leso sikhathi ama twins wami bese wa 9 months. Bebana 9 months. Kuleyo 9 months angisasebenzi, ngisele ngi1 endlini.
ayikho nje into eyenzekayo engathi ingcono. One day ngathi ngifuna ukukhuluma noNkulunkulu. Ngahlala nje embedeni. Azange ngithandaze babuhlamini. Ngivele ngathi uNkulunkulu ngicela uhlale la eceleni kwami, mina nawe we need to talk. Ngasho net so. Ngathi uyabona mina I'm not going to sell my body. Ngibuyele kuwe ene wena ungithembisa ukuthi uzongondla. So angeke ngize ngithengise umzimba wami, ngidinga umsebenzi. Ngamtshela net so ngathi uyabona abantwana abancane badinga ukondla. Ene wena uthe ungubaba kulabo abanganabo baba. Bekuyi Saturday. Monday kwaba nenye i-recruitment company, angiyazi leyo recruitment company. Bangifonela bangitshela ukuthi sinomsebenzi for wena. Ngayongena kuleyo company. That was my new journey with God. Yeah. Kuleyo company kanti uNkulunkulu naye bekangisela ezinye izinto. Mangifika ngithola ukuthi si6 size ku interview. Kodwa bese kulungisela ukuthi kuthathwe mina. Ngabona ukuthi la bekuNkulunkulu ngoba bonke laba abanye bebabazi, even nalabantu laba be recruitment company bebangangazi. Kodwa they vouched for me. Yabo. So ngawuthola lo msebenzi. Ngathi ngisasebenza khona lapho kuvuka isivunguvungu emsebenzini. Umuntu bekayiboss yami bengi-under yena. Aqale athi thina abanye abantu bazenza ngathi bona bakholwa kakhulu. Yabo. Okay. And then akhulume nje izinto eziningi. Hayi mara mina ngihlala njalo ngikhuleka. Sometimes nje vele avele angi-afflict vele emsebenzini. Kodwa mina ngizithulele ngithi la ngibekwe uNkulunkulu la ngeke ngize ngisuke. And then kwaba nomunye imanager yasemsebenzini. uNkulunkulu wangithumela ukuthi ngikhulume naye. Ngakhuluma naye ngamtshela ngezwi likaNkulunkulu. And then le manager mayinembuzo ibuye kimi, Lorraine izala ngiye angibuze ngimtshele. And vele i-knowledge yezwi vele bengihlala njalo ngisezwini. Yeah. So i-knowledge yezwi ibalulekile ngoba uma umelane nesimo unqoba ngani ngezwi likaNkulunkulu. So wagcina waphenduka namuhla ungumfundisi. Yena. Yebo, the manager. Wow. Ungumfundisi namuhla. And ngabona ukuthi uNkulunkulu should bekangilethela ipurpose. And then i-boss yami le being afflicted one day yeza kimi ebusuku. In a vision. Yafike yangidonsa ingubo bengilele ngayo yayilahlela ekhoneni. Yathi since ufikile izinto zethu azilungi lapha emsebenzini. Babudlamini ngithe mangivuka ngathola ingubo yami la ilahlele khona ephuphweni. Ngabona ukuthi la it was spiritual bekakhona. And then manje uyaphuma uyangisongela ukuthi ngizokukhombisa. Kungena i-strong man siza kimi silwa nami. Ngasibamba ngasishaya ngegama lika Jesu, ngibiza igama lika Jesu sasaphuma igazi empumulweni emakhaleni. And then from there azange kuhlala isikhathi eside. Okay, it was on a Sunday. Monday ageze emsebenzini, Tuesday ageze emsebenzini, Wednesday, Thursday ageze emsebenzini, ngiyamfonela how boss kwenzekani. Uthi I don't want to talk about it. So ngabona ukuthi hayi kukhona ukukhala okushaya amanzi. Khona ukukhona. Kodwa uyazi ukuthi wagcine wenzani? Wagcine uNkulunkulu athi kimi ngifika ngelinye ilanga bekafuna ukungixoshisa emsebenzini. uNkulunkulu wathi the Egyptians you see today you shall see them no more. Manje ngiyazibuza ukuthi kanjani uNkulunkulu athi prepare for promotion. Manje mina ngiyazibuza ngithi iboss yami ithanda kangaka umsebenzi wayo, ngiprepare ipromotion yani, uyaphi uboss wami? Okay, ngacela i-leave ngoba bengitshontshelwe imoto ngapha eSouth Africa. Okay. Ngacela i-leave ukuthi ngizobona izindaba zemoto, nga-report ukuthi imoto stolen, and then bengiza ngizoyenza i-follow up. Okay. And then wathi kimi utransfere yonke into amakhampani besebenza nawo watransfera kimi. Manje mina ngiyamangala ukuthi why? Yabo. Athi kimi ngizokubona mabuya elifini. Ngithi okay, on a Friday ngahamba ngithi ngiyothenga ithikithi. Kuyala, Saturday kuyala. Ngathi hayi sengizoze ngilithenge Monday. Kanti Saturday midnight bayangifonela bathi uzibulele. Oh. Yeah. Washona kanjalo and vele ngakhala ngathi uNkulunkulu. Because mina bengimthanda nguye nje bekangangithandi. Kodwa engifuna ukusho ukuthi uNkulunkulu sometimes ulwa ngendlela zakhe.
thina singazazi yabo and then ngathola ipromotion kanjalo lapha emsebenzini and abantu bacabanga ukuthi okay uyombulele nengoma Akuzange occupy position. yabona ya mara uNkulunkulu wangikhomba izinto eziningi and then kwaba nelanga man ngathi mangicela ukuphuma kulomshado lo muntu wangisongela ukuthi wena ngeke usashada ini yabona izinto ezikanjalo ngiyambuza ngithi ungisongela kanjani ngoba nguwe phela ongishiyile yabona wavele wathi ngisaye emsebenzini zokubona later until today usemsebenzini akabuye so wangitshela ukuthi angeke ngize ngishade yonke lento ngathi mina okay akunankinga mara ngiyabona isikhathi manje siyahamba empilweni yami akwenzeki next ngisebenza kahle yazi kunento abantu abaningi abangayazi babudlamini yabona isex is a serious covenant mawulala nomuntu ungashadanga naye 50% yamadimoni walomuntu eza kuwe ilento eyenzeka kimi ngoba lo muntu lo if umuntu ane spirit wife wena uzoba ne spirit husband yabona ngoba ungene ngendlela wrong yabo so ngabona ukuthi hayi man I life yami ngazibheka esipilini ne like mina ngithanda nje izinto ezingathi ziyabheda ngazibheka esipilini ngathi mara ngimuhle ngisebenza kahle nginayo yonke into mara why indoda ingezi kimi izongishela you understand ngathi le ndaba lefanele ngiyibone kahle ngathi ngibuye emsebenzini ngathi ngayenza dinner for 2 bengihlala ngi1 Okay. ngayenza dinner for 2 ngabeka iplate lami ngabeka iplate la kaNkuluNkulu ngathi uNkulunkulu hlala la mina nawe fanele sibe nedina ngathi mangisho njalo ngaqala ngakhuluma like ngavula sonke isifuba sami ngiyadla ngapha angithi I'm having dinner with God ngiyadla ngiyakhala yazi ngakhala ngaze kaba nesibibithwana ngathi ngikhuluma vele nomuntu ngezwe umuntu angihaga physically kodwa bengiyi1 endlini ngavele ngathi uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi uzile ezwini lakho uthi ningibize ngizoniphendula nginikhomba izinto ezifihlakele kodwa wena azange uphendule uzile wazodla nami idini from that day uNkulunkulu wathi kimi go for 3 days fast ngayenza 72 dry fast ngathandaza ilanga lokuqala ngaphupha ispirit husband bengazi ukuthi nginaso it's like vision vele ngoba uthe besingathi sisephathini so uyangibiza uthi woza la ngiyaya uthi kimi uyangazi ngithi hayi mina ngikwazi uthi fanele vele ukuthi ungangazi sengihlela isikhathi eside la kuwe ungazi ukuthi ngikhona kodwa manje ngendlela uthandaza ngayo sengiyasha ngisakhona nokubhaqa so ngizukuzona negotiate ngambuza ngathi ngubani wasathi umshado wakho uhamba njani wathi ama relationships ahamba njani mangithi yaphendula athi ungaphenduli because mina ngiyi husband yakho Sure. hayi ngavuka ngathi ayikho and bese ngazi vele ngale zinto zama spirit realm Okay. ngavuka ngathi mina ngiyakwala ngiyakudivorce namuhla futhi ngidabula nesitifiketi sethu somshado lapho uthi ngikushade khona nayo yonke into ke wangipha yona ngayenza so ngenza ngathi ngikhumula yonke into ngithi physically mara ngazi ukuthi ngiyenza spiritually ngakhumula ngathi thatha konke kwakho from today mangabe mina nawe sike saba nabantwana wena nabantwana bakho go and perish mina indoda yami i1 kuphela uJesu Kristu yabo and then kuleyo vision ngasibona manje sengingena emanzini elwandle and mangena elwandle ngihamba like angidlanga ngikobeza umuntu ne so emva kwami kulandela umlilo Sure. and then abantu manje laba baphakathi lapha elwandle bayazibuza ubani manje lo ungene kanjani la ngithi ngize la ukuzothatha yonke into yami eniyithethe yabo ngoba it was a marine spirits ngathi ngize la ukuzothatha everything that belongs to me I want everything I'm possessing my possessions Sure. yeah and then ngase ke mangiqeda lapho ngaphuma ku vision after that 72 hours amasutas besiwa wakaso
Ngemvula. Because that man is gone, angithi. Yeah. So uNkulunkulu wathi now you are free. And into eyangenza ukuthi ngazi ukuthi uNkulunkulu ngibizela okukhulu wathi njengoba ngikukhululile hamba uyokhulula abanye. Yabona, it's not something ukuthi ngiye ngaphiwa maybe umfundisi wangibeka izandla ngoba ngihambile abo Alpha Lugao ngihambile yonke indawo ngifuna uncedo. Ngiphumile nasesontweni kaBaba. Hamba ufuna uncedo. Ngihamba yonke indawo. Ngena la ngiphuma la abanye babangibheka bavele babaleke bashonele bangangi-attend kodwa kwaba ngathi manje sengikhathele ukuhamba through or via someone ngifuna ukuya straight kuNkulunkulu ngokwami. So ngifuna ukuthini ukuthi akudingeki ukuthi size sikhohlise ukuthi hey yiza ngikuthandazele uNkulunkulu uzokubusisa wena tshala iseed. Konke lokho akudingeki. Angithi khethini lesikhathi uJesu afa la dabuka for ukuthi umuntu nomuntu azingenele yena. Mawunesimo uya straight kuNkulunkulu, you don't go via umfundisi. Because no matter umfundisi angakuthandazela if uNkulunkulu angasho ukuthi yes angeke kwenzeke. Yabo. So kubalulekile ukuthi mawunenkinga uvela uhlale phansi uthi inkosi ezwini lakho uthe. So lezwi lakho lela ngithi wena usumqambi manga li apply empilweni yami. Yeah. Imadod. So kudala lokho ufuna uhamba ungena namasonto but busizakala kodwa. Sorry? Busizakala. Next. Izinto beziba worse. And ngiyacabanga ukuthi uNkulunkulu maybe bekangikhomba bekuyisani ukuthi you have that authority in you. Akufanelanga uhamba ucela kwabanye abantu because if you have that relationship noNkulunkulu there's no need ukuthi ucela ukuthi hey abantu baningithandazela or uhamba ufuna amasonto baqedela imali usale uempty unganalutho ekubeni uNkulunkulu uthi freely I give. Ne? And then you go and give freely as well. Mhlawumbe mama ungaluzana nomuntu lapha ekhaya onayo lento ethile so mhlawumbe umzalwane ube a relationship nomunye umuntu thinking ukuthi naye umzalwane then along the way umuntu wamjikela usengenye into. What can you say kulo muntu kanjalo and uthola ukuthi mhlawumbe they went far as ukuthi mhlawumbe sebeze bashada izinto ezikanjalo. Okay. Ku complicated. Yeah. Kodwa kukabili. Into engingayisho loyo muntu ufanele aqale ngokukhuleka. Abuze intando kaNkulunkulu. uNkulunkulu ngizifakile la noma ungifakile. Ngoba thina abantu siyazifaka ezintweni singakabuza uNkulunkulu. Thokuthi ukuthi siyathandaza uNkulunkulu mina ngifuna umshado and then asikhona ukuma. Yes. Sigcine sesizifaka ezintweni bengafanelanga singene kuzo. Kodwa uNkulunkulu ngoba unomusa sometimes uzokukhipha. Yeah. Uyabona mawufunda uEzra 10. uEzra 10 kufika la abakwaIsrayeli batshela ukuthi divorceani abezizwe. That's correct. Ngoba lento le angeke ihambelane. Angeke nimthokozise uNkulunkulu uma nisahleli nabezizwe. And then uPaul naye uyasho ukuthi mangabe lo uchoose ukuhamba wena unacala. Kodwa kunezimo la ezingadinga umthandazo ubone ukuthi la vele lento le izogcina ingisa kude because cabanga kahle ukuthi yini i-relationship. Relation i-connection. I-ship i-transport ongene kuyo. I-relationship is a connection and the ship. So that connection izogisa kuwuphi umkhumbi. Lo mkhumbi uzogisa ezulwini noma uzogisa esogweni. Uyabona? Ugcine so ungasese ku relationship so ku situationship. Ngithanda ukuziphalela lo gama. Yabo, ugcine kungasabi i-relationship kuba yi-situationship. So ungene manje emkhumbini we-situation. Umuntu ongakhipha kuleyo situation uNkulunkulu. Sometimes ithina siyahlala siforced kodwa uNkulunkulu naye akukhombisa ukuthi la akukho ukuthula. Any relationship enganakuthula ayiveli kuNkulunkulu ngoba uNkulunkulu is not an author of confusion. Yes. Yes. Oh, bafowethu lapha emakhaya maybe now you might have your question. Ongaba ukuthi mhlambe mina ngikhona ngiyibuza la on your behalf. Feel free to drop it here on comment section. Maybe as time goes by we'll organize part 2 and then I'll gather all lawo my questions lawo ngenzela ukuthi ngikwazi ukuthi nginibuze lona. What a powerful journey with umama engihleli
naye la. You know, sizalwa ngendlela engafani, sizalwa ngabantu abangafani. Sibuye ema-families angafani. Amanye ama-families wethu izinto zama-rituals izinto ezikhona, but uNkulunkulu hlezi kuyena umuntu okugcina. Ayikho ritual engaphezulu kaNkulunkulu. Noma ethi ukuthi kuperform ama-rituals kanjani lapha ekhaya lapho kuthiwa hayi masenza into eso yonke into lapha ekhaya izoba lendlela izoba lendlela. But believe you me, ayikho ritual that is above the authority kaNkulunkulu. Mhlawumbe mama ukuze sizokwenza kahle into yethu. Lokho ngisa emuva naphambili, ngisemuva naphambili. Kule kakhulukazi yezinyanga. Ngiyazi ukuthi abanye abantu khona bathola mhlawumbe umuntu noma sesindisiwe kodwa uthi akasizakale kahle. Unyawo lakho lunyelo ngapha lunyelo ngapha uthaphelele enyangeni uthaphelele kaNkulunkulu na kanjalo. Mhlawumbe ungathinda kumuntu uthola ukuthi ayi yabona ke mase kufinyelela kule level le ngiyangifika ngathi uNkulunkulu angathi akangizwa kahle. Ngigcine sengathi sengi-introduce namanye amandla. Leyo isimple yazi. Yeah. Ngoba akunamuntu ongakhonza 2 yama kings ngesikhathi esi1. And futhi uNkulunkulu nguNkulunkulu wejealous. You understand? Lo muntu loyo usuke angakazazanga kahle ukuthi i-identity yakhe ngubani. Ngoba uJesu usho kahle kubafundi bakhe athi la emhlabeni nizoba nezinhlupheko eziningi. Yes. Kodwa ningasabi ngoba mina nginqobile izwe. Uyabona? So aphinde athi we are more than conquerors. So akwenzeki ukuthi wena ufuna ukutesta uNkulunkulu, okay, mase uthola isolution uzowazi ukuthi isolution ibuya kubani? Ngapha boye enyangeni, ngapha boya kuNkulunkulu. So ba confused awusazi. Kanti iBhayibheli lithi truly I say unto you, if you believe you shall see the glory of God. It's all about believing. Faith angithi iyenza izinto ezingekho zidaleke. So ukukholwa yiko okwenza umuntu ukuthi ahambe anqobe endleleni. Ngizoyenza iexample. Ngelinye ilanga bebase ku farewell abo baba. And then ubaba ungumuntu wefaith ukuthi ufuna iBhayibheli alipractice akafuna ukulifunda njenge history. Yiyo enye yezinto yamenza ukuthi azakhona ukuperform ama-miracles. Wangifundisa ukuthi iBhayibheli alisiyi history, iBhayibheli lingamazwi aphilayo. Uyabona uthi uPaul anginamahloni ngale evangeli ngoba lingamandla kaNkulunkulu. So kuza kanjani ukuthi amandla kaNkulunkulu ahluleke if uNkulunkulu akakaze ahluleke empini? uNkulunkulu akakaze ahlulwe yimpi. Yithi abantu esingabi patient. Ngoba mawuthi uyabheka uthi uDavid, I waited patiently on the Lord and he heard my cry and he answered. Thina abantu inkinga yethu sithandaza namuhla iviki sifuna ukuthi sibone izinto sezenzekile. Sithini ngoAbraham owalinda 25 years ukuthi azale uIsaac. Sithini ngaye? Namuhla thina sifuna ama-shortcut and ama-shortcut yaza yenzani aletha ama-setback empilweni ngoba uzobuyela back usquare zero. uJesu sipha konke mahala. Thina sisafuna ukuthatha imali siyopha abantu abangeke basenzele lutho just for temporal. Kube kuNkulunkulu yonke into ipermanent. Akwenzeki ukuthi ukhonza uNkulunkulu, uNkulunkulu akahlulwa ilutho, uNkulunkulu akahluleki. Ezwini lakhe uthi even before uvula umlomo wakho mina sengiyazi ukuthi uzocela. Bese uJesu athi until manje anikaceli, celani nizophiwa. And then aphinde athi mangabe unokholwa okulingana ne-mustard seed, you can move mountains. So why namuhla thina singakhona ukumove ama-mountains? Because sifuna ukuba bombacambili. Ngapha nangapha sikhona. uNkulunkulu uzothula athi okay zenzele. Abantu abaningi bathi hayi uNkulunkulu udinga ukuncedwa. Ngoba uNkulunkulu hayi sonke siselayinini. Yiliphi lelo line ngoba uNkulunkulu une capacity yokuzwa imikhuleko yomhlaba wonke. Aphendule ngesikhathi esifanele. Uyabona? So bathi uNkulunkulu ufuna ukusizwa lesikhathi akudala wena usizwe ubani? Mama ngizothanda ukuthi ngasigcineni ukwazi ukuthi usisithandazele ababukeli bethu emakhaya.
kakhulukazi njengoba sesenaku lesi sikhathi sonyaka mhlambe omunye umuntu yabo yazi le nkulumo khona umuntu emlandayo ubeka sewuwelela to another kingdom so ukuzwa amazwi anje kuyamsiza kuyamkhulula kakhulu. Maybe if you have anything more that you want to say and then bese sikwazi ukuthi sivala ngomkhuleko because this is a Christian platform. Because wonke umuntu osuke ebukele la sibukela ngabantu abanezidingo ezihlukahlukene khona umuntu spiritual attacked khona umuntu osesidingweni ethile khona umuntu njalo njalo so umkhuleko under the same umbrella is going to help them all ngendlela hlezi ngisho ukuthi I've hosted different guests but akusiwona wonke umuntu uNkulunkulu abamisileyo ukuthi makukhulume bona kuyophila wonke umuntu but labo uNkulunkulu ababizele bona yothi makukhulume bona kube khona abantu abasizakalayo so labo uNkulunkulu akubizele bona makukhulume wena angifisi ukukudedela ungayikhuluma ngento ethile and then ubathandazele and then through your ministry and through your voice and under the sound of your voice bakhona abantu abayophila lapho uNkulunkulu ababizele kuwena. Okay. Yes ma'am. Khona ngifuna ukuphawula ne? Yes. Ngo-2019 ngiye ngahamba ngaye eBahamas. And then mangifika eBahamas mina bengihamba ngithi ngihambisa indaba zothando kahle hle. Like mina bengumuntu othanda i-risk. Okay. Even noma sengibuyelile kuNkulunkulu kodwa bengibelieve ukuthi yabona sometimes ngamandla ami maybe uNkulunkulu angakashongo yena lento ukuthi okay it looks like it's real. Then ngahamba ngathi mangifika eBahamas ngathola ukuthi kanti bekuyiplan la kaNkulunkulu ukuthi ngiye eBahamas hayi ukuthi ngiyoshada kodwa ngoba bekunabantu bekafuna ukubakhulula. Ngathi mangifika eBahamas owokuqala bekungumama onesifo soshukela. Okay. Sekabole yonke imino le. Imino bese ibolile. And then beka sekane date yokuthi uyo amputate. Sure. Bamjube lemino ngoba vele bengasasebenzi. Ngathi uNkulunkulu la ngizokhuleka eBahamas every week bengenza 72 hours fasting and prayer. Kusukela Wednesday every week for 2 years. Wednesday until Friday bese baza abantu ukuthi angidli. And then kokuqala ngathi ngifike eBahamas ngathi uNkulunkulu ngikhombe i-spirit es-operator la eBahamas, i-territorial spirit saseBahamas. uNkulunkulu wathi kimi ngisafunda izwi lakhe wathi uyayibona i-legion spirit bekungamadimoni wakuleyo regional wakuleyo area bekungama-regional spirits akulomuntu lo ama-legion spirits la eGadara. Okay uNkulunkulu wathi lamadimoni athi mawaxoshwa kulomuntu athi sisize ukuthi ungasixoshi la masingene ezingulubeni ngoba bewangafuni ukuphuma kuleyo area ngoba bewa operate kuleyo area. So uNkulunkulu wathi la eBahamas kusurroundwe manzi, it's an island and then kusebenza ispirit saka Pharaoh because uPharaoh was rebellious and ignorant. So uNkulunkulu wathi ispirit esisebenza lapho yileso saka Pharaoh. Ngaqala ngakhuluma naleso spirit ngathi sengifikile la ayikho into ozoyi-operate. And then uNkulunkulu wangikhomba amadimoni we-seduction aphuma elwandle enye indawo bayibiza ukuthi South Beach and ngisesemusha eBahamas angazi next. Wangikhomba eSouth Beach kuphuma amadimoni agcoka isimo sabafazi bahamba basejuza abafundisi bawisa abafundisi abaningi. Ngathi mangithi ngiyaba-aletha abafunanga ungilalela. Okay ngathi kulaba bengihlala nabo ngicela ukuthi niyongikhomba kunendawo bayibiza ukuthi South Beach bathi ya ngathi ngicela niyongikhomba bathi baba ngikhomba ngayibona njengoba ngiyibonile ku vision. And then ngakholwa ukuthi uNkulunkulu nangempela bekangitshela something. Okay and then mangiqeda ukuthandazela lo sisi lo ngamtshela ngathi ngicela ukuthi uhambe uye esibhedlela uyobheka futhi isifo sakho soshukela. Makafika udokotela wamangala wathi wena usena sifo soshukela nezandla lezi bakhansela i-amputation until today usasebenzisa izandla zakhe siya communicate until namuhla. And then ngathi futhi ngisesele kwaba nomunye umngane wami la eSouth Africa ngitshela ukuthi hey kunomunye usisi ohlala eAmerica unesimo esithize. And then ngase ngithi okay ngizomnceda ngoba bese kafika ku suicidal thoughts. Okay.
ngathi ngizomnceda, and then ngathi mangikhuluma naye ngamthandazela uNkulunkulu wangikhomba something. Wathi kimi, hayi bathi abantu abaningi my husband will come back. Ngathi mina uNkulunkulu akangitshelanga, and mina angisiyi abantu abaningi ngoba ngikwazi ukukhuluma into uNkulunkulu angangitshelanga yona, kodwa uNkulunkulu uthi uzokuphilisa. Bekana lesa sifo lesiyana, so yabona. And then sathandaza, ngiloko ngimthandazela. One day uNkulunkulu wangivuse ekseni wathi namuhla ngiyomphilisa. And then wathi mfonele, ngamfonela ngamtshela ngathi namuhla uNkulunkulu uzokuphilisa. Masiceda ukuthandaza hamba kuma lab uyocheck. Wahamba yonke indawo negative, not detected until today. And then kwaba nomunye bekanesifo se bleeding. Maybe it was 6 months aloka bleed non-stop. Ngafike ngamthandazela ngegama lika Jesu. Waphila until today. And then kwaba nomunye bekane operation enhlizweni. Operation yakhe bese ibola, iloku ivuleka maka isibhedlela bangakhona ukuyivala. Weza ngafike ngamthandazela ngathi wena demon elibamba lesilonda uyasuka kulesilonda. Wase the next day ngamtshela ngathi wena silonda woma manje. Waqede wahamba, kusasa kwakhona wabuya wazongitshela ukuthi bheka isilonda somile. Ngabona amandla kaNkulunkulu. Ngathi ngicela ukwenza lokho ngavakashelwa mama-marine spirits futhi. And mama wangivakashela ahamba i5. Beza kimi bafika bathi lo oyi1 umfazi bekungathi yiqueen yalapho kulawo manzi. Yafika kimi yathi you are cursed. Khona ekuvision. And then mangivuka, before ngizovuka mina ngiyamlandela bayahamba, ngiyagijima, ngima phambi kwabo so. Uthi kimi so awusisabi, ngithi nginisabelani. Phela iBhayibheli lithi I shall pursue, overtake and recover. Lokho engithethele kona nithi thathana ama-curse wenu back, niletha ama-blessings wami. Ngaphaphama, ngiphaphama umzimba wami wonke ugcwele izilonda. Wonke umzimba ugcwele izilonda. Ngafonela abazali bami ngathi hey kunesimo esiso, bathi sizothandaza nawe. And then uNkulunkulu wangitshela ukuthi bazofuna ukukuyisa esibhedlela mara ungavumi ukudonsa igazi. Usathana operator ngegazi, especially boBahamas America. Izibhedlela eziningi kusebenza ama-satanic agents. Izibhedlela. Yeah, esibhedlela. And uzibuze ukuthi sometimes why uma unesifo esithize badonsa ibhodlela legazi. Mara mase bayenza i-test bafaka ama-drops leli linye igazi liyapi bese bathi bayalidispose. Kanti abalidispose usathana usebenza ngalo legazi. Yabona. So that's why mina isibhedlela angilwi naso because into create uNkulunkulu, abodokotela baphiwe uNkulunkulu amandla ukuthi bayenze izinto. Kodwa sometimes ufanele uhambe ngomoya, you have to be directed by God ukuthi manje isikhathi sokuthi ungaye esibhedlela, manje isikhathi sokuthi ukhuleke. Yeah. Ngaye esibhedlela mangifika esibhedlela bonke bamangala bathi thina lezilonda sizazi. Bathi fanele uyothatha igazi le ngathi igazi ngathi okay. Ngafika ngabatshela laba ngathi this is a spiritual warfare. I'm not going to take any blood. I'm not going to any lab. And then from there, ngase ngibuyele endlini. Midnight ngathandaza. uNkulunkulu wathi hamba lala. Vuka ngo3 ekseni. 3 o'clock ekseni ngavuka. Ngathandaza. Uyazi ukuthi kunalento emabandleni esithi pray in the spirit. Praying in the spirit akusukhuluma ngama-tongues. Praying in the spirit ukuthi you allow the Holy Spirit to intercede on your behalf. Because izinto zama-tongues kusizana ukuthi uthola umuntu ukuthi uyafornicate, usuke embhedeni wefornication uya lapha phambili ukhuluma ngama-tongues. That's why iBhayibheli lithi noma ungakhuluma ngezilimi zezingilosi kodwa uma unganathando, ngamanye amagama liyakukhomba, ngeke lize likutshele straight ukuthi akusuthando kuphela ukukhuluma ngako. If you don't live in holiness, kukusiza nokukhuluma ngelimi. Izilimi angeke zikise ezulwini. Kodwa ngavumela umoya ongcwele ukuthi akhuleke through me. It was like from 3 o'clock to 4 o'clock non-stop. And I could feel that it was no longer I praying. It was God praying. It was the Holy Spirit praying on my behalf. And then kwathi makuthi 4 wathi thula, ngathula. Wathi hlala phansi usathana ula endlini. Ngahlala phansi. Wathi address.
ngamtshela ngathi Sathane, mina ngiphiwe amandla, ngiyayazi authority yami, wena ungaphansi kwenyawo zami. iBhayibheli lithi I will trample upon you, ngoba uyinyoka, and your demons are the scorpions and all the powers of darkness, abathakathi nani, I trample upon you. And ngikupha 24 hours ukuthi ususe lezilonda emzimbeni wami. Waze wangasusi lezilonda emzimbeni wami in 24 hours, your kingdom will suffer violence. Ngavele ngasukuma, ngahamba ngayolala. Ngo-8 ngavuka ngazilungisela bengiya somewhere, and then 10 o'clock isikhumba sami besiclean. uSathane uyabasaba abantu abahamba kuholiness abazaziyo ukuthi bangabobani. And uyabona iBhayibheli malithi without holiness no one will see God. Alikhulumi kuphela ngokuyobona uNkulunkulu ezulwini, likhuluma ngemanifestation kaNkulunkulu, amandla kaNkulunkulu empilweni yakho angeke uzuwabone if you don't live in holiness. So what happened ngesikhathi uhlaselwe iMarine Kingdom? Angithi bangipha lezilonda and then ngase ngilwa nabo ke. Oh, Yeah. yibo laba bekunikeza izilonda Yebo. lezi. And then bathi ayisesihlulekile thina. Weza ke baseGibhithe bathumela amadimoni ayi5 waseGibhithe. Lama demoni mawafika kimi athi la eBahamas bahlulekile babize thina baseAfrika njengoba nawe ungowaseAfrika ukuthi sizodila nawe. Ngahleka ngathi angeke. Bathi bavele baphakamisa izandla bathi bebagcoke vele ngathi abantu baseGibhithe baphakamisa izandla so wangena izikhali ezandleni zabo. Mina ngamemeza igama lika Jesu. Bavele banyamalala. So bengihamba ngi-encourage abantu, ngingena emasontweni ngikhulume nabantu ne, like abafundisi abayenza ama-deliverance, mabangibona bebavele bajump esitulweni bathi what kind of a human being are you? Bathi sikubona ubhizi, you pulling down the strongholds. Sure. Yeah, uNkulunkulu lo engihamba naye engimkhonzayo Kuningi. until today kuningi. Kuningi usubone. Kuningi. Even one day izulu langileza kimi ngabona uNkulunkulu angikhomba ukuthi concentrate in my kingdom, and then wangipha umkhonto athi lo mkhonto uzosebenzisa. That's why every time mangikhuleka ngivele ngithi I've been given this spear, so you Satan, I take this spear, I pierce you with this spear. Yabo, ngilwa naye uSathane nje, ena ngimsabi ngoba ngiyazi ukuthi yena usaba mina. Uyazi ukuthi ngiyi-threat wonke umntana kaNkulunkulu ohamba ngendlela kaNkulunkulu ngokwezwi likaNkulunkulu unamandla, akadingi ukuthi ayocela uncedo kwabanye abantu, kodwa kuyadingeka vele ukuthi angithi iBhayibheli lithi ungabiza ama-elders whatsoever bakhuleke nawe, but wena mawusezimweni la i-elder ngekho khona, umfundisi angekho khona, uthi uyafona uthi ufuna umfundisi, hey mfundisi ngiphethwe ikhanda, umfundisi akabamba ifoni, uzofa noma kuzofanele usebenzise le authority ophiwe yona. Yabo. So yiloko nje engingakusho ukuthi mawuhamba noNkulunkulu, hamba noNkulunkulu ngokuthembeka. Kwafika isikhathi abantu bangitshela bathi i-love life yakhe i-cursed. Mina leso sikhathi ngabheka uNkulunkulu ngathi mina eyami love life asi-cursed. uNkulunkulu ngipreparele something, and nasebandleni bengibatshela ngithi mina niyabona nina nithi okay uphila impilo engcwele mara simboni wayangashadi. Ngathi mina noma ngingashadi kodwa nizowazi ukuthi kuke kwaba khona umuntu wahamba noNkulunkulu angadli sona. Yabo, just like the Hebrew boys basho ukuthi kuzowaziwa noma uNkulunkulu angasikhululi kodwa nizowazi ukuthi bakhona. Uyabona, so nami ngabatshela same thing ngathi I will walk in holiness until nazi noma ngifa ngingashadanga kodwa mina ngiyazi ukuthi nginomqhele ezulwini, and futhi that holiness will work for me, and nina nizoshumela ngami. Ngoba ngathi mangibuyele esontweni laka baba bonke bavele bathi uNkulunkulu uyamtransform umuntu, sibona ngale ntombazana namuhla they can stand bafakaza ukuthi simbonile uNkulunkulu kulomuntu. Manje wena uba umzalwane or ubuyele emuva bese mawubuyela kuNkulunkulu kungabi nomehluko, fanele uzibuze. Yes. And uma uhamba ufuna ukuhamba endleleni ebuthebelele fanele nakhona uziquestione ukuthi ngisesendleleni kaNkulunkulu na, ngoba uSathane laba bangaba kaNkulunkulu akabayekeli. That's why iBhayibheli lithi many are the afflictions of the righteous but God delivers them out of them all. You understand? So uma ungumzalwane uhlale wazi ukuthi usayine i-contract yokuba yisitha sika Sathane until undlule kulomhlaba. Sure.
So hayi ukuthi izinto mase zihamba kabi wena sogijima ushona enyangeni, izinto mazihamba kabi soyofuna umama umprofeti, izinto zihamba kabi sofuna amanzi, soya koHanyana, awusazazi ukuthi uyapi. I understand. Awuna stand. uNkulunkulu uzokuthemba kanjani? Mama sikhulekele mama. Sikhulekele. Yeah, ne uNkulunkulu siyambonga bazalwane bami. Before mama azosikhulekela ngicela uku extend an invitation ngomhla ka31 January sizobe sise Soweto eMidlands zone 6 inside the school okuthiwa Inkonjane Primary School. We'll be starting from 10 umhlangano nje womthandazo siyothandaza bafowethu ake siqala unyaka emadolweni sibona uNkulunkulu ukuthi usiphatheleni ke siyomnxusa sonke lapha ngomhla ka31 eSoweto zone 6 Midlands lapha noma ngathi nje on your Google map uthi Inkonjane Primary School izokuthatha ikubeke mama. Okay, let us pray. Father, in the mighty name of Jesus, we call upon your name. You said in your word in Jeremiah 33:3 that we should call upon you and you will answer and tell us unsearchable things that we know nothing of. Heavenly Father, this hour, we thank you for this wonderful time that we've had of conversation, having to talk about you. Heavenly Father, I pray for each and every one that is watching this podcast. In the mighty name of Jesus, I release the healing power. I release the power that will free everyone that is in the bondage of the enemy. Ngoba baba ezwini lakho uthe uNkulunkulu wethu namandla onke wena unamandla wokukhulula uma indodana yomuntu kukhulula you are free indeed. Baba thona amandla onke, we stand in your word and I pray that your word will be applied, my Lord and my Savior. As I pray right now, I ask you, Heavenly Father, that you touch each and every heart that are broken. I pray for those who are depressed, Father Lord Jesus, that spirit of depression, lose your hold over their lives right now in the mighty name of Jesus. I command you by the authority given to me by Jesus Christ in his word. Heavenly Father, I pray for healing. I pray, Father, for healing spiritually, physically, mentally, psychologically, my Lord, emotionally. Bless your children, oh God, and keep them safe in these seasons. My Lord and my Savior, I ask you, oh God, whoever is traveling, there will be no accidents. There will be no demons drinking the blood on the crossroads. In the mighty name of Jesus, I paralyze every agenda and every mission of the enemy. In the mighty name of Jesus, once again, Satan, I'm speaking to you. You are defeated because you are not going to do what you want to do. Your plans have been destroyed in the mighty name of Jesus. Your assignments are being stopped and paralyzed in the mighty name of Jesus. And every demon that wants to destroy the children of God, they are already paralyzed, and I render them to useless missions in the mighty name of Jesus. Father, hide us. Let us be invisible to the kingdom of darkness and give us power to overcome. Give us, Father Lord Jesus, the power, my Lord and my Savior, to fight without having to fear anything, because your word said we are not given the spirit of fear, but the spirit of power, of love, and a sound mind. This afternoon we have the sound mind, and we thank you, Heavenly Father, because you have done it in Jesus' mighty name, the name that is given above all other names, that when we call upon it, the knees of all the demons, the diseases, whatsoever situation they found themselves have to bow. And I also pray for those who backslided. Heavenly Father, bring them back to your presence in the mighty name of Jesus. Those who don't know you, Father, don't allow the enemy to kill them before they give their lives to you. In Jesus' mighty name I have prayed. Amen. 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 Wow. Thank you so much, Mama. Thank you so much. Thank you. Nakulaba bathanda ukuxhumana nawe Mama bakuthola kanjani? Okay. In number yami u068 Yes. 989 Yes. 0205. Ayiphinde Mama. 068 Yes. 989 0205. Siyabonga kakhulu Mama, siyabonga kakhulu, sengikhohliwe nami lapha ngine meeting ekhona lapha ngo 2:30 when ifuna yami lokhu iyaphayiza. But by the way bafowethu siyambonga kakhulu uNkulunkulu kakhulu. Thank you so much for tuning in
egameni likaJesu. Bazokufonela ke laba bazalwane. Ngiyomele. Ngiyabonga bafazali. Siyabonga kakhulu mama. Thank you so much. Yebo. Siyabonga kakhulu bafowethu. 31 January Soweto Mitolenze Zone 6 starting from 10 a.m. siyophuma ntambama. uNkulunkulu anibusise ke anigcine egameni likaJesu. Amen. Thank you so much mama. Ngiyabonga.